Abamenzi yaphuza umlaza ngameva saphinde sabuya futhi sibamba unogwethu omkhulu ke njengamanje lami igama nguandile ngwanqumalo bathi be the Benton of the radio station. Namhlanje silapha ngempela ku Maskandi talk show lapha ku podcast yethu ositholakala khona on Facebook ungaphuthuma khona ufike ulike lapha na ipage lethu bese uyagijimela lapha ku YouTube channel nakhona ufike usubscribe bese uvula ama notifications bese ubiza umngane wakho uthi atshela umngane wakho uthi atshele umngane wakhe ukuthi namhlanje ngibambe unogwaja ezikhundla khundla mtaka baba. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kakhulu mkhulu. Mfowethu uyabona namhlanje angazi noma ngingathi ngizalwe kabusha. Namhlanje ngibambe inzalo eBhova straight. Siyamazi sonke lapha ngempela umkholwane mfowethu ngizolibiza igama umuntu ethi ngiyamkhumbula lo mjida. Ngiyamkhumbula lo mfana kuMagcokama, ngiyamkhumbula lo mfana kuThwasalami, ngiyamkhumbula lo mfana phana kuMgqumeni. Umkholwane kahle kahle ungubani wakwabani futhi uvelaphi umkholwane? Ngibingelele ngibonge bahlonishwa enhla nasezantsi. Umkholwane bafowethu ubongani wakwaLanga. Akho igama elinye. Ecashile ngiyabo ngani. Alright, umkholwane ngithole eNquthu. Lokho nje bafowethu kufuna nje ongakuthandi kufuna kuthande namhlanje kusukela namhlanje kufuna kuthande lokho. Umkholwane ngimthole eNquthu ngumgqumeni. Ngezimo zokuthi ke umkholwane wasebenza kakhulu eNquthu bafowethu ngicabanga ukuthi nani niyalwazi udaba bafowethu ngixolisa nje ukuthi ngifakazise bafowethu ngasebenza kakhulu nobhuti Umgqumeni 2005 until 2009 ngangihola amaqembu akhe wamagcokama sasebenzisana nabafowethu lapho Umgqumeni Tikchelwa 2009 kuhamba kaMgqumeni sasala nomhlongo sasala noJaiva sasala noSkevane sayihola futhi iNquthu nayola futhi iNquthu ngiyakhumbula mfowethu lapho ukuthi kunamagcokama aphuma emva kokudlula kwensizwa uMgqumeni kuthe mase kanjalo umuzi usuhlukana kanjani ngoba sabona ukuthi nensizwa isiyazakhela umuzwane isiyazakhela umuzwane ngakube mhlawumbe kwahlukwana kahle yini ngifuna ukuthola lapho ukuthi kuyenze ukuthi umuzi masomkhulu bese bethi phuma ndoda ubheka izithe eziyoqhamuka ngapha mina sizosala sugada umuzi omkhulu ngakuba umkholwane kwahamba kanjani ekuthini ezebo umkholwane namhlanje imele. Cha ngizoqala nje mfowethu emlandweni emhlonishwa awuhlukananga kahle umuzi ngo2012 yes ngoba amagcokama ngicabanga ukuthi aqala alidwa ukhangelani wakwaMhlongo siyakhumbula impela kuthe 2012 wasibizela meeting ukuthi cha uyawayeka manje amagcokama. Kwabhlungu ke kimi ngoba le yandoda bafethu bese balazweni ngimi ukuthi mina mayethi ukhangelani uyawayeka amagcokama mina isiphi izathu sokuthi ngithi ngiyayeka amagcokama ngoba ukhangelani uyawayeka amagcokama ngathi eke ngifele khona eNquthu ngawathatha amagcokama nami ngifuna uqamanga kulesi sikhundle kanginikeze sona sasingisinda ngisibona singaphekwa amandla ngoba sasuka kuMgqumeni sizola ukhangelani ngibona ukuthi le ajazi lela lingilingani kodwa ake ngiforce ukuthi lingilingane ngoba akekho umuntu sengaligqoka njengamanje wonke umuntu uyahlehla ukuthi engaligqoka ngaligqoka ijazi ngawahola amagcokama ngahitha bafethu kakhulu mangicabanga kakhulu kwakuyimve emnyama amagcokama oqala apho ma2012 kuzoba Abafana baMgqumeni igama lelithi Abafana baMgqumeni laqalwa yimina bafowethu kufune lokho ngikusho mangisaphila ngoba mangabe ngingasekho sengikhulunyelwa umfowethu othile kuzobe ngazuthi mhlawumbe useqamba manga nomsukela abantu lokho kufanele ngikhulume ngisaphila bafowethu Abafana baMgqumeni baqalwa yimina ngesimo sokuthi sathi masiqala ukwenza amagcokama DSD kuyi competition kahle kahle benza awusazwayo ngiyakhumbula osazwayo ukufika kwabo ngase ngithi mina emva kosazwayo bazobenza Abafana baMgqumeni bafowethu ngicela ukuthi sibenze Abafana baMgqumeni ngesimo sokuvimba bona ubenza nobani Abafana baMgqumeni ngangino ekukhulu amafuthu wesana kuzoba uSkevane sikakhokho maqobo ngiyambona hayi impela izona insizwa bafethu engaphusha nazo kakhulu futhi impela ngisho ngithi sasibambisene ngempela ngamandla nalezi nsizwa ize noma mhlawumbe kwafika lokho ukuthi mhlawumbe singaboni ngasolinye kodwa sasibambene ngamandla izwe lonke liyakwazi lokho
Mkholwane mfowethu ukhulume ngamagcokama wakhuluma wasungena kubafana bakaMgqumeni uyaliveza igama lokuthi abafana bakaMgqumeni uze bebe khona unesandla ngisho kanjalo ngokuthi ucabangile ukuthi no ngoba sesiyabona ukuthi insizwa seyivule amanye amaqembu nathi ake siqhamuke ngabafana bakaMgqumeni since sisemlandweni siyabuya ke siza lapha ke nalo bafana bakaMgqumeni sebekhona nangu umkholwane usekhona umuzi usuhlukene kunjalo usuhlukene yebo umkholwane mayiphuma lapha yana mhlawumbe uphuma kukahle yini sifuna ukuqala silungise lapho mhlawumbe umkholwane kukhona okwamphazamisayo wayesethi no nami ngizakhelwa umuzi noma wahlanganisa abafana wasuyayiqhela wathi ngizonigada abafana ngoba ngingapha eceleni cha ngikhulume nje iqiniso wafethu ngiyangilokhu ngiyale nale kukhona okwasiphazamisayo ngoba nami ngangitshela ukuthi sengithole ubaba nomama ngiyofela khona endlini enkulu engangitshele khona kodwa ngesimo sempilo ke into yangiphazamisayo kakhulu yabona bafethu amagcokama iqembu elithi amagcokama akusile yebo ngiyavuma ukuthi iqembu lasemaselekwini kodwa mangabe senginike ukuthi angilihole asikho isidingo sokuthi ngaso sonke isikhathi mangabe ngihola iqembu lamagcokama kuthiwa ilele iqembu lasemaselekwini lokhu ngikhunjuzwa ngalokho kwaya kwaze kwafika enhlizweni yami ukuthi cha no nami angikweze okwakithi ngoba izinto maziya ngefa mina mangampela ngithi ngiyafela kumagcokama nabafuna uMgqumeni mina mangabe ngihambe emhlabeni uNkulunkulu engikhumbula abakithi bawutholana ngase ngithi angimeze kumkholwane no siyakuzwa mkholwane mfowethu namhlanje sibamba ukufisha omkhulu umlaleli wami lapho ngasekhaya nawe mbukela wami wasekhaya ngithi biza abangani bakho bebiza abangani bakhe bezobuka ishow angihambi ngedwa ngihamba nomkholwane mfowethu usuphumile kumagcokama waphuma kufana bamGqumeni sesiqala nalo uhambo lwakho manje yebo uqala nini ukuyimela uba umkholwane ngiqale 2014 ngicabanga ukuthi iyayithini album yokuqala mfowethu ukhumbuza nje umlaleli lapha ngasekhaya umthetho wakhe ushoes my cartel njengamanje umkholwane unamaqembu amangaki njengamanje umkholwane unomthetho wakhe ushoes my cartel kulandele elikaMkholwane lapho esasishintsha nje amagama ke lapho hayi ukuthi abantu nje ngicabanga ukuthi umkholwane nomthetho wakhe into eyodwa abaduki mangabe uthi umkholwane basheshe bebone mangabe uthi umthetho wakhe futhi basheshe bebone sathe sishintsha ke senza amasothole ekuyilona iqembu engesilo isolo album group album ngabafethu kubona abafethu awuvela ubafake ngisho nje ukuthi abafethu enginabo Ndomiso wakwaXulu ngisebenza naye engimina umkhonto bamazi ngomkhonto bakwazi kuzoba usenzo wakwaXaba inkuxa ke bamazi nje ngenkuxa ke mangabe ngingena nje stage bayazi ukuthi ayikhona inkuxa khona umkhonto bakwazi yebo nganawe mfowethu siyakubona yini umkholwane ngoba nanku unyaka ngisho ukuthi siphakathi nabo siyambona yini umkholwane mhlawumbe kuma album alandelayo esebenza nabafana bamGqumeni umkholwane esebenza noGqoko umkholwane esebenza noJiva umkholwane landela phana uLusanda siyakubona yini ubiza indlonkulu yakho mfowethu bafowethu lokho nganza ukuthi kuseyifisweni zami engathi mina ongafuna ukusebenza nami ongabe engafuni mina bonke bafowethu akekho engafisa ukusebenza nabo ngicabanga nje kumasothole agcina nje ukuphuma esinawo njengamanje officially uJiva zimnike ingoma yakho na track number 2 ethi ngaqala ngemncane yebo ukuya nje bafuthu mayingathi uNelsana sizosebenza ngingangiyosebenza nginankinga naye ngoba kaze ngizingixabane naye futhi angifisi ukuthi ngibe nonxana no siyakuzwa mfowethu ningakhohlwa ababukeli bami lapha ngasekhaya ngihambe ngedwa ngibamba ufisho omkhulu kanti igama le show yethu Maskandi talk show lapha siyatholakala ko YouTube siyatholakala on Facebook kanti na WhatsApp futhi sikhona 071 073 angihambi ngedwa ngihamba nomkholwane sibonile lapha ngonyaka ophelile mangaphosisi impucuzeko mfowethu siphinde sabona futhi ngilonyaka kwikhuphuka nezakho asiliboni igama likaMkholwane mfowethu njengamanje singabukelwa abahleli bemcimbi njengamanje singabukelwa ngabantu abangakwazi ukuthi besondele kuwena bekwazi ukuxhumana nabahleli bemcimbi ukuphawula kwakho mfowethu njengomkholwane engabonakali kuma event kuthini ufila kanjani like bafowethu yazi wangithinta enhlizweni la kubhlungu khona futhi ngayikhala inyembezi la ngithinta khona nje ngayikhala inyembezi enkingeni engibhekene nayo ngicabanga ukuthi obaba umcineka no Bhutugay no Bhutuntshatha no ngizwe bonke nje engathi abasemandleni bayalazi igalelo likaMkholwane bafowethu bayalazi kakhulu igalelo likaMkholwane mhlambe mangithuke ngingabonakalanga
ngeke ngibathwese icala ibona abaziyo ukuthi isizathu isini nami ngiyafisa ukuthi ngisazi isizathu nami ngiyafisa futhi ukuthi ngibe khona emcimbini yonkana kuzoba kuthini ke futhi bafowethu kubuhlungu ngoba ukuvaleleka kwami kumpucuzeko nakokhuphuka nezakho bengingavaleleki ngisahola amagcokama bengiqashwa khona kodwa sengumkholwane senginokuvaleleka ngeke ngisho kwabafuthi ukuthi mhlambe ngibathwese icala okungenzeka mhlambe imini onecala engingalazi kodwa ngiyafisa ukuthi sisebenzisane futhi bengiqashe nakuthiwa kunenkinga ekhona ngiyafisa ukuthi sihlalele phansi leyo nkinga engingayazi mina mhlawumbe kungenzeka kunenkinga kodwa mina ngiyazi kodwa ngiyafisa ukuthi sihlalele phansi silungise awukho umuzi ongenazi inkinga zawo bafowethu nobaba bebonke abahleli bemcimbi. Right, sikhulumile insizwa ukuthi cha bahleli bemcimbi uma likhona icala ake nisondeleni ngakuyona noma nibize uyingane bayokubiza usabele uyoya kubona futhi uhlale nabo phansi nilungisa izinto. Ngifuna sibuye lapha ke mfowethu nawe umkholwane ikhona yini company osebenza ngaphansi kwayo mfowethu noma ukhona yini umuntu obhekelela indaba kaMgqumeni ngoba omunye engasho ukuthi mina ngiyafisa ukumbiza kodwa manje angizazi indlela zokuxhumana naye umkholwane. Bafowethu nganiza kwethu bakhona ikhona icompany engiphethe yize nje noma mhlambe kunenkinga bafowethu lokho nje ngizokusho besine manager ekade ismanager yadlula ke ngoDisemba emhlabeni saqhubeka kodwa sathi ngeke siphele amandla sizozabalaza njengamanje bafowethu ukhona usixolisa uEndizono okuyena njengamanje ongiholayo noma mhlambe udinga umkholwane okumele ukuthi uxhumane naye makwenzeka uthothwa umtholi yena noma umtholi umkholwane baningi abafowethu ongabathola abangakhona bemthole okuyena ongimele noma bemthole futhi umkholwane mfowethu sizohamba nje impela mfowethu mntaka baba isikhathi ngibona ngathi sisekhona ngifuna siphinde singene nasey'nkundleni zokuxhumana ngoba ngicabanga ukuthi ngo-2009 ngale impilo yakho ayisafana manje emculweni seshintshile ngibonile lapha yana ubhuti ngizokalekisa nje ngobhuti ungelovi uzokwenza ikhuphwane zakho ukuwafaka amaphula lapha epage lakho ukuthi ipage lakho umkholo baningi umkholwane Facebook kunjalo baningi abantu abazenza wona mfowethu kuFacebook ngagcina sekhuluma kabi kubalandeli bakaMaskandi ugcina sesinyanya igama likaMgqumeni kanti akuwena uyabona ngifuna ukwazi ukuthi kuFacebook umkholwane ungubani kanti futhi ubudlelwane bakho nabalandeli noma nabathandi bomculo waMaskandi bohamba kanjani lapha enkundleni zokuxhumana mntaka baba. Ingane kwethu sizoya nje kuFacebook ngicela siye nepage singayi kuma account nama inbox nani ngoba baningi abantu abazozenza mina kodwa la ngizoqinisekisa khona kusepage ngoba angiliphethe ngedwa siliphethe nensizwa ezithile esibheke khona yonke inkinga esingahamba sibhekane nayo siye epage likaMgqumeni umkholwane mthetho umkholwane tshali emlanga. Okay ngibonile kodwa nje okuningi ngicabanga ukuthi mhlambe ngokwepage nani ukhona umfowethu engihamba naye njengamanje kuyena ongiholayo noma ongiphethe uzobeka ukuthi ngitholakala kanjani umuntu mayesifuna usithola kanjani nakuye seyinkundleni sitholakala kanjani. Alright ngiyakhumbula ukuthi nayizolo umkholwane mfowethu bekunengoma kazwelonke edisethekwini kodwa ke asikwazanga futhi ukubona umkholwane lapha engicabanga izinto lezi ngoba sikhuluma mhlambe nomuntu osibukayo emakhaya ezolungiseka mntaka baba ngoba ngilethemba ukuthi mawusufikela ekhaya baningi abakwazi ukuthi besilandele bekwazi ukubona inkinga zakho umkholwane ahlabele phambili mfowethu nanka ama CD ayaphela kunama USB njengamanje ingoma seyifaka kakhulu online uthini wena lapho kubalandeli bakaMaskandi ukuthi umkholwane mayinomsebenzi senza njani usheshe usuthola umsebenzi wakho siyakwazi ukusheshe usuthola lapha enkundleni zokuxhumana siyakwazi ukuthenga ama USB yakho masikwazi ukwathenga njengala igoli ukhona yini mhlawumbe ama branch kaMgqumeni ngoba phela sesixhumana nezinduni isikhathi esiningi mawuqala sibona studio sigijima enduneni yakho ukuthi sifuna ufaka ama order ama USB ngana cha hayi kunjalo bafo la egoli zikhona induna naseThekwini futhi zikhona induna ongakhona ukuthi uxhumane nazo ongangokuthi nje abafowethu laba engihamba nabo sifike sisebenze siphinde futhi sibe izinduna siphinde futhi sinxenxa abantu lokho kuphela abafowethu umsebenzi wenu nokukhuthalele bese kuzoba sekutheni ke umculo wethu bafowethu ngiyazi ukuthi ama CD ayaphela futhi asephelile ngakusho nje ukuthi asephelile ngoba nalagaya khona thina siyezizwana ukuthi kugaywe iGlass Master ioriginal CD ngathi mangunikeza iCD uyifake emontweni ukuthi uyidlala isadlala usuyangithuka uyangifonela ukuthi ayimkholwane wena awusuyena umculo obalekile osezingeni bafowethu iGlass Master yona sikholela kuyona kodwa ayisatholakala akusekho la igwaya khona njengamanje so umculo njengamanje wethu usutholakala
einkundleni zokuxhumana kuma internet ikakhulukazi kuya ku-YouTube uSpotify zonke nje ke izitolo lezi ezithengisa umculo kaMaskandi noma umculo wesintu uyatholakala uMkholwane uyatholakala amasotho. Alright imbukelo omlapho ngasekhaya namhlanje ngihamba noMkholwane awumadoda inzalo yebhova emculweni kaMaskandi siyabazi baningi abafana baMgqumeni asehlezi bethi hayi mina ngumgqumeni mina ngiphuma lapha uMgqumeni umlando sizobamba subambe Mkholwane mfowethu sesikhuluma kakhulu ngicela ungiphi ingoma ngiyazi ukuthi mfowethu igama lakho likubantu kodwa manje kunale ngoma owavela ngayo kubantu ngifuna leyo ngoma leyo owavela ngayo kubantu mntaka baba qala nje ngaphambi ukuthi sithinte ezinye khona le ngoma owavela ngayo kubantu ngizoqala nje kuzothi uba umehluko ngoba kuyisiphiwo mntaka baba sohlangana esikhaleni kwantombe sohlangana kukhona yobaleka ngizobhala incwadi encane ngimtshele ngakho konke okusenhlizweni yami mina ngiyasha uthando ngoba impilo yenzima ngoba ifuna bomethelela ngihleka noma kulikhone angifuna ukuthi lo mthathi yabone ngithwele kanzima ngihleka noma kulikhone angifuna ukuthi sithazame sibone ngithwele kanzima bafowethu kufika inyembezi kumina ngoba angisho ukuthi kuyingcoma kodwa ngiyacabanga ukuthi uma ngabe wenze into enhle nawe uyayibona lento ukuthi hayi lento enhle ngiyenzile lezi ingoma engikhethayo izona ngoma engathi mangishaya noma ubani wathi hayi lo mfana engayimela indlu nkulu noma futhi lo mfana angisho ukuthi bafethu kufanele ngivale isikhala sikaMgqumeni ngeke uthi uthandana nomuntu nihlukane naye bese uthi uzovala uzothatha omunye uzovala isikhala sakhe somunye yabona nje bafethu uMgqumeni ngoba uMgqumeni uyosheze uMgqumeni akekho umuntu ovala isikhala sikaMgqumeni siyokwenza nje ucishe kufana ngafiki lapha Mkholwane mfowethu nakho uthinta le ngoma kuneqembu engilikhumbulayo mhlawumbe engalithola incazelo yalo kuneqembu okuthiwa abangani bakhe abakwethu khona leli eliphume after uMgqumeni eseshonile abangani bakhe uthola ukuthi leqembu lelo uyalazi lihamba kanjani lelo hayi ngiyalazi kakhulu bafowethu abangani bakhe umalume uNdlovu ungiga ungiga ngamashalela bafowethu ungiga baphile kakhulu noMgqumeni bafowethu bebezona kakhulu noMgqumeni bebezona kakhulu nami makunento engiyidinga kuMgqumeni bengiqala ngigiga kuqala ngithi malume ngizokwenza njani ukuthi befethi ayivale emshane yimi engizofeka ihlokoloze bebephila kakhulu noMgqumeni bafowethu wenza abangani bakhe futhi bashaya ingoma esezingeni kakhulu ngenxa yesikhathi ke mhlambe eziningi ingoma nami ngabe ngayishaya lapho ngesimo sokuthi into akayenzayo ungiga ngamahlalela yangijabulisa kakhulu mangabe hamba uMgqumeni emhlabeni ethi mfowethu ngizoqhubeka ngulwele ngiqhubeke futhi ngibe abangani bakhe ngoba ethi abangani bakhe nje ingoba umngane wakhe weqiniso ngempela ngicabanga ukuthi umzansi wonke empilweni kaMgqumeni ungiga umuntu obe umngane kaMgqumeni number 1 alright Mkholwane mfowethu ngiyakuzwa mntaka baba mawusathinta umlando wasendlunkulu mawusathinta thina la sasingazikhona ngicabanga sasakhula lezo khathi lezo kudlo ndlobala uMgqumeni mfowethu nakho kuze kufika la ekuthenini khona uMkholwane useyimele njengamanje useneqembu uMkholwane mfowethu ufuna ukuthola la ikhuphwane zakhe izobila igoli yes kuthini kuwena asikubonanga ipostini njengamanje siphumile ithuba leli njengamanje lokuyikhalela since kusadonswa abaculi kusalandwa abaculi ukuthi nawe ku Facebook mawukhuphuka mfowethu sikwazi ukushare ama post yakho uthini lapho umntaka baba uyafisa ungena kwikhuphwane zakho ezobila igoli yabona nje umfoka Vian ungelovi bafowethu ngeke ngize ngimthwese ecala ngoba ngeke ngaxhumana naye kule yathi iseThekwini ke ngaxhumana naye efonini sakhuluma naye efonini futhi ngathi mangimfonela into yangichaza kakhulu kuyena wathi qhawe okwakhomba ukuthi kunginika amandla ukuthi nami kahle kahle ngisese emzabalazweni wathi qhawe ngiyafisa nami ukuthi ube khona emcimbini kodwa ngizozama ngayo yonke indlela kodwa yize noma ngagcina ngingabanga bikho kodwa kule ela egoli ngendlela umfoka Vian ekayiyona nangendlela esixhumana ngayo
noma kuthiwa ipost isiphumile inhlelo yena ngayihlela ngezakhe inhlelo kodwa ngendlela esixhumana ngayo nangendlela esimukelana ngayo ngineshow ukuthi ngiyaqinisekisa ngawo wonke amandla ukuthi thina naye sizohlala phansi sihlulana lahlulana khona kodwa kuyikhuphuka nezakho lezo bila enkulu ngiyaqinisekisa ukuthi umkholwane bazonibona eperform stage. Zimnandi indaba bafowethu ungakhohlwa hamba ngedwa ngihamba nomkholwane inzalo yalapha ngempela eNdlonkulu umkholwane mfowethu la indima kaMaskandi namculo kaMaskandi insizwa ziyavikisana insizwa zinehawu lapha umkholwane asiqale nje sikhulume indaba yemvikiswana umntalapha ukhona nilapha ehaweni. Hey kahle kahle ngiqonde ukuthi ikhona lensizwa ezama ukuma endleleni kaMkholwane endimeni kaMaskandi. Hayi zikhona ziningi zikhona ziningi noma ngeke ngiyibale bafuna ngoba angithanda ukuthi kwesinye isikhathi ngibale igama lomuntu kodwa mangiyibhalile incwadi iyafika kumneniyo ifika emqondo message futhi mangiyibhalele kubhoti izongena kuye nje straight kuyena. Bafowethu zikhona insizwa ezimendleleni yami nomntalapho futhi ukhona cha ngifuna uqamba manga cha iNdlonkulu ngeke umntalapho ngeke uzophupha eNdlonkulu ngeke uzophupha eNdlonkulu hayi ngeke uzophupha bafowethu futhi yohleza induku iqhuma eNdlonkulu lokho umuntu okufuna ahleze ekwazi mana umkhulu mfowethu ushaya owangaphandle noma nikhuluma nina ninodwa naye phela ingane la ebane ngifuna ngiyishaye ingahambi yosuka abantu ngaphandle yabona ngifuna ngiyishaye kuze izothi mayiphuma la ekhaya yazi ukuthi la ekhaya ngiphuma ekhaya ngilungisekile futhi ngiyakhe la ngoba ingane abafuthi mawuzoyona uthi ngizolokhu ngiyifuya ngiyona izothi mangabe siyona ngaphandle usuyona impenge nasixoxo mfowethu nangu unyaka siphakathi nawo ukhona yini umsebenzi okubantu okamkholwane noma ukhona yini umsebenzi othembisa abalandeli bakaMaskandi mntaka baba ukusuka nje manje ngoba silapha nje buti sekuzomoshakala kakhulu mina mangeke ngakhuluma ngivele kushunqa inquthu emqomo vele kuqhuma amabhomu yabona nje kwayani sengizonokho akusese eli ukuthi cha ngempela abafowethu angisheshe nje ngingene eli nje kahle kahle lesi sikhathi engena ngaso samavukana mina ngisilona kivukana lokho nje kumele kucace bafowethu ukuthi bangangibamba ngophondo mhlawumbe uthi ngingangeneleli lapho kulo mcimbi loyo noma mhlawumbe ingoma yami ingafinyeleli la kumele ifinyelele khona kodwa ngisilona ivukana ngiyinkunzi impela straight esimava mfowethu ngiyakubona lapha kwethu salami ngiyakubona kwabakwethu ngiyakubona lapha kuMagcokama mfowethu sikhuluma ngomlando waseNdlonkulu ke manje ake sibuye lapha ke mfowethu kunabafethu abasafika endimeni kaMaskandi abafisayo ukusondelana nani njengoba senilwazi uhambo uthini lapho izandla uyivulile inani noma nawe kukhona osabhekile ngoba siyazi ukuthi abaculi bakaMaskandi abanye ukuthi uyanokha kubona ukuthi umuntu ubusy akakhona ukuthi attende wena uthini kubafethu abakubukayo abafisa ukusebenza nawe. Engingakusho nje kubafowethu baningi abantu engisebenzisana nabo bafuthi baningi engisafisa ukuthi ngisebenzisane nabo futhi nabo baningi abasafisa ukusebenza nami bafowethu umkholwane uyatholakala efonini uyambhalela ku Facebook uyambhalela ku WhatsApp nakuphi akukho nje la ngitshela khona abafuthi nabo bayalwazi udaba mangabe ungidinga ngu-answer usho ukuthi ufuna ini ngikusize futhi la ufuna khona abafowethu ngiyengifisa ukuthi bafowethu nami ngiyacabanga ukuthi ngilizele iqhawe lezi ingane nginazo ngilizele iqhawe liyofisa ukuthi kusizwe abanye abantu hayi mina hayi wena wasusithethe kunjalo mfowethu ngikuzwa kahle ningakhohlwa igama le show yethu Maskandi Talk Show siya podcast la ku Facebook uyasithola usithola lapha na ku YouTube channel okwakho nje ukusubscribe bese ubiza abangani bakho ukuthi ababize laba abangani bakho namhlanje ngibamba ufisho omkhulu ufishwa lapha na eNdlonkulu lami igama nguandile ngwanqumalo bathi be the pension of the radio mfowethu nako imsebenzi iyadlalwa emsakazweni siyabona lapha na ku Jozi FM ku Khosi FM siyabona ama community radio uthini uphawula kwakho umsebenzi wakho uyafinyelela lapha kuma radio ukhona yini umuntu okuphathela umsebenzi wakho ukuthi mawukhiphile ephuthumise fast lapha emaredweni cha phela uyafinyelela nganza kwethu yize noma mhlambe kukhona amanye ama radio station othothi mhlambe asikhona ukuthola ama email ngoba isikhathi esiningi usuya emaila emsakazweni isikhathi samanje awusahambisa CD la besingayitholanga email ngixolise nje kakhulu bafowethu kodwa ngiyafisa ukuthi umsebenzi wami ufike nakubona ngizoqala nje okhosini cha okhosini iyona station sokuqala umsakazo wokuqala okumele ukuthi mangabe ngileliza ingoma ngixhumane nawo noma ngithumelele wona umsebenzi wami cha bafowethu ngiyakhala okhosini FM lokho nje bafowethu ngiyanginisekile impela even ngisho i-management yakhona ngiyakhala nakuyona ngiyinyembezi siyehla ukuthi bafowethu nami ngileciko ngiyingane yenu
ngilapha eMzansi nami ngiyafisa futhi ukuya phambili ngale ukuthi mhlawumbe ukudlala kwami emsakazweni sekumele ukuthi ukhona umhlelo omcimbi okholelwe ukuthi ama artists azodlala emsakazweni ngizoqasha wona ngicene ngivaleleka uSambro kuze ngihole ufuna ngidlale kuphi emsakazweni bafowethu ngiyacela ngiyanxenxa kobaba nosisi nobhuti abalapha emsakazweni ukuthi ngiyacela ngiyingane la ekhaba mfowethu ngiyacabanga ukuthi bayangazi akekho ongangazi lapha emsakazweni mfowethu ngiyakuzwa ngiyacabanga ukuthi abasibukele njengamanje bayasizwa isikhalazo sika mfowethu awukhulumeli wena wedwa baningi abaculi abakhala njengawo mfowethu ngoba usukhulumile ngicabanga ukuthi nje usigoqe yonke ngiyathanda mfowethu ukuthi phinde sithinte leyo ukuthi utholakala kanjani lapha uma umuntu efisa ukwenza imicimbi ngoba mfowethu mningi imicimbi kunjani ngiyafisa mfowethu ukwazi ukuthi umkholwane simthola kanjani sicizelele lokuthi kunabantu osebenzisana nabo uma bengabutholi labo kunenamba okumele ushiyele yona esikwazi ukuthi kumele sikufonele makuthi siyakudinga ukhona i-event ezoba khona mhlawumbe koMpumalanga koGoli lapha koThekwini sizokuthola kanjani email ikhona nesisendayo ngana kwethu lapho ngoba ngihamba nogobela wami njengamanje ngizocela ukuthi kube indawo yakhe leyo isingana la ngitholakala khona nesenkundleni nakuphi lapho nje noma udinga nje umkholwane ngiyacabanga ukuthi bafowethu unomholi yebo obhekele indaba zakho mfowethu ngaphambi ukuthi sidedele umholi kaMkholwane ngiyacela mfowethu ngiyazi ukuthi uprepare ukuthi nje uma ufika lapha ufuna ukushaya insizwa ikhona lento efihlile ngiyayibona insizwa zikhona ngale ukuze ngifike ngakuzona ake ngizizwe ibhofumula ngamaphimba zokuyikhulula usifethu umuntu uyikhulule zona ngaphambi ukuthi ngifike kuzo mina ufuna lo muntu lo ozokwenza ukuthi uyikhulule yona salinde ugobela ungaqala ngimncane womzima mfethu mina fakaza laphulele khona baba ngaqala ngimncane womzima mfethu mina fakaza mfana uqhumo mina ngangidlala amadayisi ngangithi zingoma fakaza laphulele khona sisi ngaqala nzima ngisesemncane mawubuhlungu kuwenxese waza nawe ngaqala nzima ngisesemncane mawubuhlungu kuwenxese waza nawe. Alright mfowethu ngiyabuzwa mfowethu mawukuthi nje waqala lekahlahle lomculo uphethe umlando wakho uqedile mfowethu ngifuna siwele ngaphesheya insizwa zakithi niyaphila siyaphila ungabi namahloni mfowethu khuleka nje dedela igazi mfowethu ngiyafisa ngiqale ngawe mntaka baba ngiyafisa ukwazi igama nesiboko nendawo osuka kuyona nanokuthi nje wazana kanjani nalensizwa nazana nini hayi ngibingelele nje bafethu nami igama lami nguandile ngoMdlalazi khona lapha eNquthu esigudini sasesihlutsha nazana kanjani nale ndoda hayi ngabe yami le ngazane nakudala ngalezi yakhathi nami bengumlandeli webhoka yabo bengubhuti yadele ngaphambi kwami ngibabukela waze wahamba wafika isikhathi sokuthi sigcine sixhumana sikhuluma kuze khambe kuzifike manje ngiyabona sekuloku right njakazi ukuthi konke ngekhona phakathi nayo hayi no uqedile mfowethu ungathole ngiwelele ngaphesheya mntaka baba yebo ngibingelele cha mina engalethi ubaba wathi hayi ukhethani la yebo cha ubhoti mina sube ekhaya lodwa cha ubhuti wakho sashiya nashiyana libele alright go I know kodwa manje ngibona ukuthi awunawo ama-dread hayi ngiphuza ukufika egoli alright bafowethu sihlele insizwa ke la njengamanje mfowethu salile ugobela ngifuna ededele ama-details wakho ukuthi insizwa yake itholakala kanjani ngoba into ebalekile mfowethu angifuna ukukhuluma amanga ukuthi simasebenza manje semculweni ukucula kwenu kuthokozisa thina singabalandeli kuthokozisa thina futhi singabasakazi ngoba into eneyiculayo izinto ezilapha thina mfowethu so ngiyafisa ukuthi nawe mntaka baba uthi ucula kube khona into ekukhuthazayo uyabona kumnandi mfowethu ukuthi usahleli ingene ikhole ethi phuthume eThekwini uzeThekwini waphuthume eGoli uyazi ukuthi uyokhanda imali lapho so ngiyacela mntaka baba ukuthi ngathi ngasondela umfowethu oyena ezokwazi ukuthi sinika ama details njengamanje umbukeli wethu uyasibuka la njengamanje ulungisa ipeni uzokwazi ukuthi ebhale ukuthi umkholwane umthola kanjani ngoba siyambona umkholwane unamaqembu lapha amasothola amali
angazi noma ngibiza kahle hayi ngana ukuthi hayi ubiza kahle noma bese kuba engekho umahle futhi seliba kahle ke vele sesiba phela kuthiwa igezi okay bese kuba umkholwane bese kuba futhi amaqembu nje njengamanje esibhekene nawo mabili yebo ngana ukuthi kunjalo right insizwa yakithi yebo kunjani mntakababa siyaphila mfowethu naku kuthiwa uphethe umgodla lapha ngiqale nje ngizwe ukuthi insizwa igama nesibongo nanokuthi ibuyaphi igama usixolisa okwazona yeah ekhaya ngibuya ngale Eastern Cape kutsona okay ngiyaqala ukuzwa umuntu wangale Eastern Cape esendimini kaMaskandi ngale ndlela ungene ngakhona mfowethu sihlele nensizwa la iyasho ukuthi isebenzisana nawe nisebenzisana kahle kakhulu umntakababa siyafisa ukuthi njenganathi ngoba sikhona singeMaskandi talk show podcast siyafisa ukuthi nikhule njalo kodwa ukukhula kwenu ukuthi nisiphe indlela esikwazi ukuthi singaxhumana ngayo ngani uyabona njengama email njengama cell phone number njengalapha ku Facebook ukuthi sinithola kanjani uma kukhona umhlelo omcimbi ondingayo mntakababa i-email angaqala i-email i-email esisebenzayo ithi langa@gmail.com okay yebo bese ke atholakala futhi ku Facebook ipage la khona ku Facebook umkholwane fela njani okay kune stroke in between ufela njani ngibonile impela then ke amanye ama bookings futhi atholakala ku number yakhe ngicabanga ukuthi ubhuti ikhona nakule page angithi ikhona ngibonile vele okay kusho ukuthi laba abanye omthetho wakhe la ngabasebenzi ku Facebook ikhona i-account engiyakhe angena ngayo ku page yena but nje okuningi ngicabanga ukuthi bekufanele like kumele kwenze i-page ukuthi lento lena mfowethu ngibuzisa ukuthi baningi abantu abafaka ama-page abaculi egcine umuntu esekhuluma kabi sigcine sesimnyanya lo mculi kanti akuyena uyabona abantu abalwa naye ngiyacabanga ukuthi umbukeli wami lapho ngasekhaya usayizwele ukuthi ipage lensizwa itholakala kanjani nanokuthi nje uma ufuna ukuyiqasha uyithola kuphi kanjani insizwa yakithi amazwi akho nje okuphethe noma okubonga ukuthi uzufike lapha nanokusuka lapho ubathembisana abaculi bakaMaskandi mntakababa bafowethu nje ngizobonga nje kakhulu kobhuti enginabo njengamanje engisebenzisana nabo njengamanje ngiphinde ngibonge nabafowethu esiphusha nabo umsebenzi kaMkholwane umdlalose uEndi umubi usandi naye inkuxa ngala ifuna ukuvela yabaleka ishalaze likamera bafowethu engingakusho nje kunzima ubuhlungu bokuqala ungamind ngoba uzoza ubhlungu esikhathini uzoza ubhlungu kanti unesiphiwo kanti lobo buhlungu lobo buzoqinisa wena bese uphelelwa amandla abafowethu ungazi ungawenza ama-album mhlawumbe ezofika ko 7 8 9 10 kodwa lilodwa liyofika lidume noma mhlawumbe idlozi lofela ikubheka njengamanje sengubhekela ukuthi uyawela mina njengamanje kwewami umqondo umkholwane bafowethu ngiyazi ukuthi emcimbini eminingi abantu abamboni kanti kufanele futhi ngabe bayambona kufanele sikhulume iqiniso mina umkholwane no drivers imnike amawela asendlini kulo ngeke uzowahlukanisa bafowethu ngiyacela kakhulu ngicela ukuyinikela kubahleli bemcimbi ngicela angisho ukuthi ngithini kodwa sengiyayicelela mina sengicelela futhi nabantu ukuthi ngicela bengiqashe if noma kuthiwa umuntu unenkinga mina ngifuna indlela yaphambili anginayo inkinga mangabe mhlawumbe kuthiwa khona la ngagcoba khona ngiyafisa ukuthi ngoba ngizwa izwe lonke nje lo engamonayo ngiyafisa ukuthi esho umkholwane ukuthi wangona makufikwa la ngixolise bafowethu ngoba angifisi ukuthi ngibe umuntu oyinkinga bese ngizocela nje ukuthi bafowethu ngicela ukuthi ngempela leya ndoda esicelile ukuthi ngempela isihole uEndi usixoliso uEndi zono wonke umuntu ngiyacela bafuthu kusukela manje axhumane naye mayidinga umkholwane ephinde futhi exhumane nomkholwane ephinde exhumane nomdlalose ephinde exhumane futhi noLanga umfowethu ephinde exhumane nenkuxa kibo bonke abafowethu enginabo la exhumane nabo siyakhona ukuthi sikwemukele asikuthuki asikuphendule futhi kabi okusho ukuthi mase kukhulumeke kabi kube ngesiwe kube ngesilo futhi kube ngesilo nithimba right bafowethu mbukelo wami lapho ngasekhaya sibonga nje isikhathi sakho insizwa njengamanje sesigoqa sesiphetha indima yethu ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa ukulike lapha on Facebook elami igama nguandile ngowanqumalo bengahambi ngedwa ngapha nensizwa sidonsa lapha nendlonkulu mfowethu
Mfowethu nikhule njalo mntakababa. Into esifisayo singabasakazi noma siyithimba la ekhaya ukuthi uma usufikela ekhaya ubone umehluko. Ngoba into esike sekubizele nokuthi lokho osukuzuzile kube khona okunye futhi okuqhubekela ngaphambili. Kunjalo mntakababa nje. Yebo nami sengivalelisa nje nganza kwethu sengiphakama. Bafowethu ngithi ngicela indlu enkulu yonke inyakaze kungesuye yodwa isizwe sonke esilandela uMaskandi. Ngiyacela sinyakaze bafowethu nami ngiyingane ngiyafisa ukuthi ngikhule ngiye phambili ngiyacela isupport kakhulu wonke lo muzi unezinkinga zakho nami nginenkinga kwelami ekhaya ngeke ngayixoxela umuntu nami nginenkinga kwelami ekhaya umfowethu omncane lona engilamana naye akafuni uyosebenza ubheke mina uNkulunkulu mdalele kuwe ondlezona lezintandane zamagoma tulantama mhlawumbe uNkulunkulu kudalele kuwe ondlezona lezintandane zamagoma engafuni uyasebenza ukudluta umusa ungamodli bese gcina esekuzona nawe engafuni uyasebenza ukudluta umusa ungamodli bese gcina esekuzona tulantama mhlawumbe uNkulunkulu ngidalele kube ondlezwana lezintandane zamagoma. Ngiyabonga kakhulu kwethu uNkulunkulu angikhumbule njalo mntakababa. Ngiyayikhumbula leyo ngoma ngicabanga ukuthi wovele ku music video. Yebo ngiyakhumbula mfowethu kakhulu. Ngicabanga ukuthi mntakababa ngenxa yesikhathi mfowethu asivele sikudedele ngane yakwethu. Ungadinwa yithu nangelinye ilanga masicela mfowethu siphaphatha uphinde usikhumbule. Nami futhi ningadinwa yimi ngane zakwethu bafowethu ngicela silweni ngicela ukuyilwa nani ngoba sengifike kunina nje ngane zakwethu nami ngiyacela ukuthi lempe esiyilwayo asiyazi ukuthi iyophela nini mntakababa. Lapho ngasekoloni akukhona akayisho akaze esho ubani ukuthi umfoka bani akayisho lento leyo kodwa akayisho ukuthi ubani umfoka bani lapha sizokhona ukuthi ubani obakhuluma naye akafiki lapho wayisa ngayo ngomsebenzi univase ngathi akelezozwa cha mina bafowethu Ashowachiloza umkholwane inyoni engadledwa mangalehlo likhona kusezoqoma into mhlawumbe ikhona ezoqoma ngumfana omncane njalo nentanga zamashinga odume ngengoma abanye bedume ngokuba ngumfana bhopho la bhophoza sobho lesipho ubadlubele emhlebe ofazi namadoda khona obemba hayi bafowethu nakho angishela ngashesha ngaqoma kodwa uqomese kabuhlungu insizwa ukuthi sinayo ke namhlanje ke insizwa lapha bathi ke umkholwane insizwa lapha endlonkulu besibamba ufisho omkhulu ke namhlanje la emsakazweni wakho omnandi ngalendlela isimangaliso iMaskandi talk show la siwes podcaster khona on Facebook sikhona hamba yakho uye khona ufike ulike lapha ipage lethu gijimela lapha ku YouTube channel ufike subscribe bese uvula ama notifications okwami okwakho salute sivali